Enhlanga sesantsi mbukeli lapho sibukele ukhona sithanda ukubingelela bese siphinde sikwamukela kuyona video siza kuye ngayo njengamanje. Mbukeli sibonga lapha kwi-channel kazwelonke kwi-Ibalo TV 1 channel ihamba phambili ekuletheleni izindaba ehamba phambili neyishisayo. Kanti uma ngabe ungumthandi nje wezindaba ehamba phambili mbukeli, sicela ukuthi ucindezele usubscribe ngothi awulona ilungu lale channel. Kanti uma uthi uyilona-ke subscriber, like nje ivideo kuphela bese-ke unethezeke kanye nathi. Bafowethu sincane-ke sinilethele zona namhlanje noma inkulu indaba njengoba eh singabathandi bomsakazo Ukhozi FM sisashaqekile eh, ngezindaba esithule osukwini ngomhla ka-12 August kuwumsombuluko zokudlula lapha eh, obentandokazi yabalaleli boKhozi FM uMamzanele Mbukazi. Njengamanje-ke kuqhubekayo zithinta laphana iy'mbangi ezimbili eziwokhokhokholo bezinyanga noma abaprofethi okuKing Bhaka no Mzo inyanga yodumo Dr Khehlelezi. Lezi insizwa zimbili-ke zibanga ukuthi ngabe uMamzanele Mbokazi uhambe kanjani emhlabeni. Sizokhumbula ukuthi eh, kuwona lo nyaka uDr Khehlelezi uke waqhamuka njengomuntu oprofethayo ukuthi lapho oKhozini FM kunabasakazi ababili abasazoshona kulo nyaka lo nyaka nje u-2024 ungakapheli eh ekhuluma lezo ndaba nje uma Mzanele Mbokazi ube bangwa nezibi ephuma engena esibhedlela nangempela ke eh mekushaya umhla ka-12 Agasti kumsombuluko eh kuvele indaba zokuthi uma Mzanele Mbokazi eh, akasekho emhlabeni lokho kusho ukuthi ugcwalisa amagama kaKhehlelezi awaveza ukuthi kunomsakazi noma abasakazi ababili abasazoshona akuveza lokho njengesiprofetho oyimbangi-ke ka-Dr Khehlelezi uKing Bhaka Nzama naye futhi ongashaya eceleni ngokwenkulumo noma ngokweprofetho zakhe uma ngabe yena ezisho eshaya isifuba ethi angakhulumi amanga uvezile-ke okunye okuyiqiniso eh okuhambisana noma uphikisana nenkulumo kaDr Khehlelezi ukuthi ngabe iyiqiniso kangakanani noma ingamanga kangakanani inkulumo kaDr Khehlelezi ziyakhala eh zikhala kogobela kwezinyanga ethu nje kakhulu siyoke sibone ukuthi iyogcinaphi njengoba kudlala nje eh imbangi ezinkulu noma eh abayishaya saNkulunkulu lapha emhlabeni ngizosho kanjalo phela ke uNkulunkulu noma uJesu asibazi kodwa bona bayishaya saJesu phela ngizothanda ukuthi madoda siqale lapha sizwe isiprofetho sikaKhehlelezi noma ngeke ngikwazi ukudlala ngenxa yemigomo nemibandela ethile yalapha ka-YouTube Kodwa ngizoveza nje ukuthi uKhehlelezi wayeveze ukuthi kulo nyaka kuzoshona abasakazi ababili, omunye wabo uzodlula ngengozi yemoto. Ekhuluma lezo ndaba nje kwakade kudlule laphana eh inkunzi malanga futhi nobade intandokazi yomsakazo uKhozi FM laphana uBheka Mchunu obaziwa ngelika-BK eh uKhehlelezi wayebeseveza ukuthi cha kunento lapha oKhozini FM kufuneka umkhuleko onamandla kanti ukukhuluma lezo ndaba nje uyagula uMamzanele Mbokazi ake sizwe ukuthi ngabe uKing Bhaka naye oyinyanga aphinde abe ngumprofethi uyithini le ndaba esiprofetho sika Khehlelezi ibeyikade-ke zileyinto ey'dala lezi njengoba kwazi ukuthi lezi iy'nsizwa zombili um enye mayikhulumile nenye iyafakaza noma iphikise ake sizwe ukuthi ngabe ubeke wathini na uKing Bhaka Nzama Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshise thuluzi angihambi nalo ngilifica ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ubhajwa ekhulule ngumfoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi Izinyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ofokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi bafethu kulomhlaba esiphila kona ayikho into ebaluleke njengobuntu kulomhlaba esiphila kuwona ayikho into ebaluleke njengeqiniso Iqiniso lilodwa liyamkhulula umuntu. Ubuntu bubodwa buyakwenza ukuthi uphile isikhashana impela nje uthi ukuphila. Ayikho And abantu ngiyacela ukuba khonto eyayishiwo kuthiwe isiguli nesifo esiphethe isiguli kumele kube imfihlo yesiguli nodokotela. Ishiwo loni leyonto, ishiwo lo ngoba usukungazi ukuthi ubani osizakalayo uma kuthiwa uyagula. Udokotela kufuna kufihle ukugula. Uma sekufika abantu ke kunezinyanga, izinyanga kumele zisifihle isigulo nezinkinga zomuntu, ukuze abantu abakujabulelayo ukuthi wena usenkingeni bangayitholi assurance, ukuze abantu abakujabulelayo ukugula kwakho bangayitholi assurance, ukuze labantu abathi bayahlola ngoba sebezwile ukuthi umuntu uyagula, ukuze bangayitholi assurance. Uyabona, yenzeka imistake lapha odabeni oluthinta uZanele Mbokazi. Kwangafanele ukuba ngempela, kodwa phela uyabona uma uphatheke kabi ufuna isupport, abantu cathi bonke bazokusupporta ngokweqiniso, uzosho wena honest ngoba uthi wenzela abalaleli nabalandeli ukuthi baqonde ukuthi isimo sibucayi ukuze kutholakale imithandazo, kanti khona nosomathuba bafetha. Akekho umuntu ongazi ukuthi icancer iyingozi engakanani uma ngabe isekwistage esithile, kodwa ngeke umuntu obanjwe icancer esekwistage esiphezulu uye kuyena uthi hayi wena usuzofaka imali, ngoba even odokotela kuqala babekwazi ukusho ukuthi uzophila izinsuku ezingaka. Umthetho kudokotela wayilwa leyonto ukuthi no, leyonto igcina imnika ingcindezi umuntu, igcine ilekelela ukuthi ashone uma esazi vele ukuthi istage akusona sekhensa sizombulala. So uyabona ukuthi kugcine kuputshuka ukuthi uZanele Mbokazi uguliswa icancer and istage sakhe siphezulu. Kwakumele lapha ya wonke umuntu aduduze leyanto okwathi bengabe uSigujane izwa ukuthi istage esiphezulu, wagijima wathi uyayihlola iyodwa leyanto, iyayi-eda ingcindezi kuZanele Mbokazi. Waze washo evuka wathi hey hey, khona inyanga ebisingihlinzele ebini ngisesibhedlela ngoba isizwile ukuthi ngibanjwe icancer ekwistage esibucayi. Yabona mfowethu, noma uyobona umuntu egula, ngiyacela mfowethu ubone ukuthi isimo akusona sibucayi, ngiyacela enza ubuntu, letha amazwi empilo. Ungathi uthi unaye umuntu egula bese uyaphuma bese uthi hayi useyahamba emhlabeni. Ngayisho mfethu leyonto, ngoba lezi ndaba ziyaputshuka, izoputshuka ifike kuyena ukuthi hayi thiwe wena usuyahamba emhlabeni, bese leyonto izohlangana nalesifo esimgulisayo. Mangathiwa ke ngokwami bafethu, ningayimemezeli igulo zabantu ukuthi baphethwe yini public, because khona osomathuba abacapitalize ngaleyonto. Wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhozi? Mhlawumbe ngiyichaze lento yasekhozini bafethu, ngiyama, ayikho inkinga esokhozini FM. Into ekhona, i-competition yabasakazi basokhozini iphezulu, kanti umuntu unezinkinga zakhe eyisuke zimshaya ngaphandle komsebenzi noma kubo noma le qhamuka khona noma empilweni yakhe. Uma efika i-competition i-tight la, bese lezi inkinga nazo zisizakala because kune competition. Kodwa hayi ukuthi okhozini khona umuntu othatha, ngisho ungalandela wonke umuntu oke wadlula esemsakazweni, mawusulandela uyathola ukuthi oh, ube nenkinga nendoda yakhe, ube nenkinga nefamily yakhe, ube nenkinga nabantu bakubo, ube nenkinga financially, ube nenkinga efunwa abantu, ube nenkinga kunje kunje kunje. Uyaye uyithole uma usulandela uba akuzona iy'nkinga zasokhozini, iy'nkinga ey'qhamuka nomuntu. Omunye umuntu aze aphume ethi uzama ukuyoqina ngoba ethi ufuna ukuqina, ama programs anamandla atholwe uyena, ufuna ukuqina, agcine ethatha izinto eziyingozi for yena. Abanye abantu bakuma toxic relationship, wena umbona lapha kanti umuntu uhamba nomthwalo wasekhaya lakhe, uza nawe emsebenzini, bese lo mthwalo sewuyiveza ngoba phela uphambi kwabantu, sekuthiwa Ukhozi FM. Nibonile ngisho abaculi bafowethu, ngisho abaculi bathwala imithwalo emikhulu yey'nkinga zakhona. Kuthiwa usedlulile umculo kamaskandi, khona unyaka nje la ke kwadlula khona abaculi bamaskandi engathi kuyabhujwa, kudlula abaculi be-hip hop, kudlula abaculi. Uzothi yini la? Uzothi industry enenkinga? Akuyona i-industry bafethu, umuntu onenkinga. Yingakho uma ubheka labasakazi kakhulukazi emarediyweni, engazi ukuthi nje mhlambe like engathi mawumlandela ungaziboni inkinga eziningi engemumva kwakhe, because uyabona nje, ngicela ukwenza isibonelo ngomsakazi ngazi kahle ukuthi akanankinga kakhulu. Uyabona nje uma ubheka uTshatha, uTshatha akanazi inkinga eziningi ekuthiwa zithinta yena mhlawumbe nonkosikazi wakhe nani, ngoba uwumuntu open nje, inkulumo yakhe uyakwazi ukuyikhuluma nje, futhi makukhona inkinga ekhona uSitshatha unesibindi sokuthi aphumele obala, aphinde ashiye futhi, uyabona, aphinde ashiye futhi. So abantu abafana noTshatha abakwazi ukukhuluma bayikhiphe into noma kuthiwa iyihlazwana, asithathe isinqumo sokuthi ngiyaphuma la, akayivaleli into ngaphakathi. Ingakho ubabone ngathi baphila kangaka, abaphili ngamithi oTshatha bafowethu. UTshatha kunalokho ubhilivela kumthandazo nakuJesu ngezinga eliphezulu. Ngeke umfice nje uTshatha kuthiwe hayi ke uye kuleya nyanga uyokhotha uyoncinda wenzane, umfice ethandaza neBhayibheli lakhe, neBhayibheli lakhe. Kodwa mbuka uphila kangakanani. Yini oTshatha abangahlasela? It's because izimpi ezingemumva zilimited, aziziningi. Zibuze mfethu nawe lapha emsebenzini wakho la ukhona ukuthi izimpi oyishiya kwakhe endlini zingakanani. Ma umuntu wesifazane mfethu, zibuze ukuthi ugcine nini nje ukuya enkonzweni yekamelo nendoda yakho. Ma uyindoda, zibuze ukuthi ugcine nini ukuya enkonzweni yekamelo nomkakho. Uma sekuphele 1 month anihlangani ngenkonzo yekamelo, ikhona inkinga kulo muzi. Noma ningayimbambatha phambi kwabantu, but izonishaya one day, because you are no longer making love, you are only making hatred lekhaya. Zibuze mfethu ukuthi kuyenzeka yini nithi niyathandana phambi kwabantu, sekuphele 6 months anihlangani ngokocansi, abanye kuphela ngisho unyaka. Kunamaqiniso angakhulunywa agcine enzani, agcine enza umuntu kungathi uphila yedwa kodwa enomuntu, igcine ishayisana imimoya yabantu. Mase kuqhamuka ama fake nyanga, fake pastors, fake everything, zizofake ngisho nokuhlola. Ngimile namanje ngiyasho ngithi ngiyacela mfowethu ukuthi la ukhona, uma ngabe kunesifo naso isifo sibe between wena nomuntu okulaphayo, ungaphumeli public utshela umphakathi, because abantu banenhloso ezingafani. Amazwi okuphila lawe engiwalethayo, ikhensa bafethu, umdlavuza uma usuka istage esibucayi, vele impilo yomuntu isuke isidlekile ngaphakathi, kodwa awukwazi ukuthi ungaphumela obala uthi uyahlola umuntu uzoshona ngoba usuzwe kuthiwa istage esibucayi. Ifuna umduduzo umuntu, umnikeze ithemba, umnike amandla ukuthi usungaphila, because ithemba lilodwa liyakwazi ukumphilisa umuntu. Kodwa mazophumela obala uthi hayi uzofa ubani, wena uyophila ingunaphakade yeni Sathane. Ubani wena? Ukhumbule mina umsebenzi wami yini? Ukulwela abantu nokuthi makukhona inkinga ekhona ngicazulule. Ingakho noma yinini makuthiwa khona into ekhona ngiyobe ngizongena kuleyo nkulumo ngizoyilawula ukuthi nje. Ingakho makuthiwa kunesimo esenzakalayo wena onyanya ofokofo, makuthiwa kunesimo esenzakalayo umphakathi ufuna impendulo, ngiyohlale ngizongena mina ngizocacisa kwenzakalani. Makuthiwa kunezinto zakamoya ezenzakalayo njengale eyenzeka lapha eMsinga, Le ndaba yaseMsinga baba akuyona okunwayisini. Yinto leya baba ethinta umphakathi ngesimo esenzakalayo. Lapho umphakathi kumele uvikeleke. Awukwazi kuthiwe ungayithinta indaba yaseMsinga, wena ungenwe yidimoni lalento elwa nomphakathi. And leya nto yaseMsinga liya, as long as ufuna umphakathi wakhona, mina ngizofika ngizoyilawula as long as makuphila umphakathi, ngoba yindaba isivezile. Vele inkinga iba inkinga ngoba seyivezile. Uma ingakayivezi inkinga, leyo nkinga leyo isuke isalawuleka bengabe kayivezi. Kodwa mayisivezile inkinga, yila kuqala khona ukuthi ke iqale ibe inkinga, because inkinga seyivezile. Ngikhuluma kahle ngoba angikho le damini namhlanje. Ngila emzini wami. Ngila emzini wami. La emzini wami esilungwini. Ngihleli khona. Ngifuna ukuthi emndenini. Funje dudu emndenini wakaMbokazi nowakaNkombule. Bese ngithi kosomathuba, hey, osomathuba amathuba bawathola ayo. Ngicela ukubuza ukuthi la ukhona umngaka. Waqala nini ukuzwa ukuthi isikole nesikole esikhona even wese emalokishini nakhona kuma suburbs zikhona izingane esikoleni ezisuke zizongalawuleki, zikhona izingane ezisuke zizobhema esikoleni, zikhona izingane ezisuke zizophatha izikhala esikoleni, zikhona izingane ezisuke zizohlupha othisha esikoleni, zikhona. Izwa ngami, ngeke ngelinye ilanga uthi uyahlola, uhlola ukuthi khona ingane ezophatha umbese esikoleni. Vele ingane zayiphatha imbese esikoleni madoda, ngeke baba. Kodwa ngelinye ilanga usidididi angaphumela obala athi ngiyahlola khona ingane ezophatha umbese. Vele ingane ziphatha umbese, iphatha izinsangu, ziphatha ogwayi. Othisha vele balwa naleyonto. Vele mawuthisha ulwa ne-bad habit yengane. Vele ingane ayimthandi uthisha ophazamisa nempilo yayo eyiphilayo yobusathane neyobukhotheni ezikoleni. Kodwa lingaqhamuki ihlathi lika-17 lithi lihlola ukuthi ngelinye ilanga khona ingane ezophatha umbese, khona ingane ezoxabana nothisha. Vele ingane bosi ziyaxabana nothisha. Manje koze kube yinini abantu bekhohliswa benziwa ilima? Isiphi isikolo saziyo even weselokishini ngisho emakhaya ekuthiwa isikole esinengane ehluphayo isiphi? Ngelinye ilanga mawusuza inyoni ithi iyahlola khona ingane ezohlupha, ihlola masimba mani. Tshela mina uKing Bhaka cha yakufakela. Ingakho nje bafethu ngithi musani ukudlala abantu abayintshethi bayazi, abanye sebephuphile bazama ukuvuka ngamanga izinja. Uyabona uma sekuthiwa indlala, sekuthiwa udlela umuzi, sekuthiwa udlela umuzi, wadlela umfazi, wadlela imoto, wadlelwa yonke into baba, nengqondo ihamba. Uma udlela umuzi, udlela imoto, udlela umfazi, nengqondo ihamba, engathi kungadliwa kodwa. Manje labantu abadlelwa yonke into, umqondo uvela ubhayize, azokhuluma izinto abazi kahle. Ningixolele bafowethu ukuthi nje izinto ufuna zingene endleleni. Uma singazifaka endleleni, akekho ozozifaka. Ngoba umsebenzi wethu thina ukufaka izinto endleleni. Umsebenzi wami ukuthi makuthiwa khona into enenkinga ayibe sixazulula. Makuthiwa khona umuntu ofika kumina enenkinga angithi sixazulula. Ngeke ngithi kumuntu uzeleni unenkinga. Bekumele sengenankinga yini? Ukhulumeleni ngale yanto esiyibonakele? Funa ngikhulume ngento engabonakele yini? Ngoba phela funa silethe sixazulule into ehlukumeza umuntu. Usek. Sek. Kuyimanje siyakhala ngenxa yekhensa ebesuka istage esingavumelekile ethatha umama wesizwe weza uSathane wasizakala kwazothi khona umuntu ozoshona ngoba eseza ukuthi ikhethe kwistage. Samkhuza sathi akushiwe kanjani, musu uyikhuluma ngoba umuntu okaNkulunkulu, uNkulunkulu unecebo ngomuntu, unecebo uNkulunkulu ngomuntu. Lapho ikhona inja ihleli igade ukuthi nangu kuthiwa unekhensa isengiyahlola. Hey baba, hey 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 hey. Kulungile, angibambe la. Ngoba vele ngiyalungisa ngilungisela uOctober lapha edamini. Zonke indlela ziyakhona edamini lamakhanakhana. Ma ungidinga inamba yami bayebalwa abanye bethi wayingayisho inamba u-0798130260. Uningixolele bafethu. Eh angiqondile ukuthetha, angiqondile ukulwa. Umehluko nginyanyile. Uma nginyanyile ke mina baba, there is no one who can ever stop me. Ngoba angifuni mina abantu eh umuntu ezocabanga ukuthi abantu bazinyoni la ngaphandle. Abantu bahlakaniphe kakhulu baba, banamadlozi aphilayo. Ngitshela Sixolise ukuthi sibe sekumnyaka mabukeli. Sicela ukuthi sizwe wakho umbono ukuthi ngabe inkulumo kaKhehlelezi ka King Bhaka wena ikunike muphi umqondo uma ngabe ucabanga lezinto ayishoyo nesiprofetho sikaKhehlelezi. Ngabe uphikisa into eliyiqiniso noma ngabe uyena oqinisile lapha uKing Bhaka? Awusihlala lapho comment section mbukeli, sithemba ukuthi ulaykhile ivideo wasubscribe. Mekuthi kwenzele lokhu nakanjani nakanjani, sizohlangana kwamanye asizolokhu siqhamuka nje nawo namanye-ke akho nongakwazi uwabona kuyona le channel. Bye.